wethu MC Polobus bathi shide limhlophe mawuthanda #siyaviva no MC Polobus. Inibikelela nonke ke enhla nasezantsi kuphi nakuphi lefina khona iphimbo ka MC Polobus kumabona kude wakho uSiyaviva TV1. Siyaviva TV1 ukuthulela ke uhlelo lusho sithi ke Wesley for people with disability. Shayimpempe pepe sizilethela lolu hlelo ke lapha sobe sikhuluma khona ke izinto ezithinta abantu abane disability. Nami ngomunye wabo ubona sinqamule emazweni afana nalawa ingoba sifuna ukwazi kabanzi ngeindaba ezithinta abantu abakhubazekile noma ke abanokukhubazeka. Nalapho futhi soya ngokufunda sithola ukuthi iyona iphi indlela yokukhuluma nabo ngoba lapha kuthina esinebala lemhlophe bathi abanye kuhle mawusebenzisa with albinism condition nakhona ke sosho ukuthi with a disability. So kusukela manje kuze kuyovalwa mina nawe ahlangane ku 0790453 446 0790453 ungixelele eyakhe ingxaki ungixelele yakhe indaba ngithi shaya impempe memeza kakhulu tshela abantu ukuthi ke la ngasekhaya kunomntwana okhubazekile ongenayo i-wheelchair maphola uzotshena izwe lonke la ngasekhaya kunomntwana onenkinga yokuhlushwa umndeni wakhe noma ohlushwa unozibani ngenxa yokuthi ukhubazekile noma kunomama nje Nkosi yami ekudingeka ukuthi athole noma umuntu ozokwazi yomshayela iwashing naye futhi okhubazekile kunomfowethu osethe wafunda waba neziqu ezimnandi kanjani uphase kahle kodwa akakwazi ukuthi aqhubekele phambili. Mina nawe sibonana kwivideo elandelayo ngisayogibela